Sanibonani nginibingelele nginamkelele channel emaswiti mina production. Uma ngabe uyaqala ukufika ngicela iqiniso lokuthi awucofa subscribe maqedwe kwale video ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Ngaze kwethu udaba engeze ngalo ke njengamanje udaba ke oluthinta umkhonto wesizwe kanye ke noMengameli President Jacob Zuma, udaba ke olumayelana ke nokungavunyelwa kukaZuma ukuthi ke angene eParliament enqatshelwa ke iParliament kanye ke inkantolo yezokhetho iIEC bathi ke akavumelekile ukuthi angene eParliament ngesizathu sokuthi ke akakawuqedi u5 years egwetshiwe njengoba ke uZuma wayekade ke egwetshwe u12 months. Kushuthi ke iMK ithema isibheka lesinqumo ke senkantolo yasithi cha iIEC yasibhedela thina ke sizobuyela ke enkantolo babekade ke benikezwe ithuba lokuthi ke ba-appeal ke sisinqumo zingashaya ithuba enga-appealile. Izolo ke mhla ka2 April 2024 ba-appealile ke ukuthi ke uMengameli President Jacob Zuma avunyelwe ukuthi ke angene enkantolo. Kushuthi nje bafuna ukuthi kahle kahle uMengameli abeke upresident womkhonto wesizwe bese ke behlasela ngaye eParliament. Ngaza kwethu ngiyacabanga ukuthi ke njengamanje inkantolo izobeka isiphuma nesinqumo ke sokuthi ke izobalalela ngaluphi ke usuku ukuthi kungani bethi inkantolo yenza iphutha uma ke ingamvumeli uZuma. Mhlambe ke sobe ke sisitshintsha ke isinqumo sayo inkantolo, kodwa ke noma kunjalo noma singashintshanga isinqumo senkantolo ngiyacabanga ukuthi umkhonto wesizwe uzobeka usudonsa omunye ke ozogwaza ngawo ozoba ke ulokhuzana ozoba ke upresident uma ngabe ke uJacob Zuma engaphumeleli. Ngaza kwethu benkulethile nje lezo ezithinta ezepolitiki ezithinta umkhonto wesizwe ezithinta uMengameli Jacob Zuma. Ngiyabonga, ngicela iqiniso subscribe bese ke sidibana kwivideo elandelayo.